Ukuphuthumisa okuthunyiwe emhlabeni ethumekile. Kuthini kuwe? Kuthini kuwe? Uma kuthiwa asibuye emasisweni kubuye kuthiwa inkunzi sematholeni ekubeni namathole sekwadukeni ngenxa yokushodelwa imbele egwansile kuthini kuwe? Uma ababusi bezwe kuyibo ababulali bezwe basithengisela kwabezizwe izwe lifike kabi lifele ezandleni zabadayisi bezwe abaphathi bezwe kuthini kuwe? Kuthini kuwe? Uma omncane ehluleka ukufaka isandla ekhaya esekwazi ukubeka omdala isandla maqeda ahluleka ukufaka isandla ekhaya ukubonga izandla ezamkhulisayo kuthini kuwe? Kuthini kuwe? Uma abafundisi besimanje besisikela kwelinonile odadewethu bagijimisa ontanga boyise bethi baziba iphanga bephanga ukufa bakhapheyana bagijimisa ontanga bonina kuthini kuwe? Kuthini kuwe? Uma singontanga singasakhani sifukuzisana ngokushintshashintsha amaqondano uvunywa ngokunyuka kwenani labantu olala nabo. This is emotional. Ngoba inani labantu olala nabo is inversely proportional to inani lezinsuku oziphilayo ophikayo. Akabuza abagijimisa ukudla ubusha ukuthi makuphela ubusha basuke bedlani kuthini kuwe? Kuthini kuwe? Uma ungasekho umahluko phakathi komdala nomncane, omdala mebuka omncane ngelenkani ukuthi amathuke ayalingana akhohlwe ukuthi laba kabalingani. Hey, lokhu kungasekho nexhege emzini babamkhulu sifa sibancane. Ingoba sigcina imiyalelo ukuthi ihlonipha uyihlononyoba bangaze basho ukuthi asizalanga lutho. Uma bebakusola lokho kusuke sekuyisiqalekiso lokho ugcina ngento yalutho. Kuthini kuwe? Kuthini kuwe? Uma inani lesibafihlayo selinyuka ngamandla akusabi imfihlo ongabonwa manje sekuba into ehlelwayo. Abanye bafela izathu zokona, abanye ke bafela umona. Kuthini kuwe? Kuthini kuwe? Uma kukhona abakwazi ukushiya indle emthini bakhohlwe ukuthi ngokuphuma kwecathama basazocathamela ngakhona badinga ukuyokhosela kufakaza omunye. Ethi mina nganginomngane engangifunga ngigomela ngaye ngithi singamathe nolimi. Hey, lo mngane wangijikelwa abuyela kuba ekhule nabo kwasifuba. Phinje ngamathe wangifela sahlukana. Kuthini kuwe? Kuthini kuwe? Kuthini kuwe uma ngabe imizi sifaka besandleni somama mina ngazi abafazi ababeyakha belwela imizi besilwela isithunzi somuzi besivikele noma ngabaningi kangakanani abafa azi kunalokho uyothula azafe ngoba evike isithunzi somuzi. Ngithini kuwe? Kuthini kuwe? Ngibamba omunye umama ngimkhombisa indodana yakhe sinesikhathi ihleze emgaqweni idle emgqonyeni ngithi uyayibona imphumela yokukhulisa ingane uyitotosa ngivala umlomo masisha athi thulathumekile ukhulunyiswa okungazi. Mina lo mntwana wathi uyise mangabe engehlula mangabe ngimbikela ukuthi sengizithwele efuna ukumphika lo mntwana ngazama ukumkhipha waphika. Wakhula nayo lengqondo yenkani ngoba ngangithi mangabe ngithunywe ekhaya ngisengumntwana kwazise nami ngangisathunywa njalo ngingumntwana ngithi mangabe ngithunywa ngimshiya akhale kakhulu ngothi ngibuya ngithi ngiyamncelisa enhlosweni yokumthulisa waye bese lidubile lelobelo wakhula nayo lengqondo yokuduba. Wangifuna izinto ezayingaphekwa amandla ami ngithi mangabe ngimtshela ukuthi zangesinda isiphetho kwaba ukuduba ikhaya. Ngitsheleke mina ngangagoba kanjani lo mthento ngoba wahlabusamila. Kuthini kuwe? Kuthini kuwe? Thumekile imbongi yabona.